This is umkhabulo lo. Manje muzovela ukuthi abantu abangagegarishi ngoba umkhabulo awenziwa. Mhlawumbe ngathi akangenziwa ama-program enhlangano. Kodwa hayi umkhabulo because abantu bawulambele umkhabulo. Bayafisa ukwazi lenhlangano ukuthi why kwaba khona inhlangano yomkhonto wesizwe phansi. Saphuma zona zonke lezi ezinye inhlangano esasikuzona ngoba sonke ngoba sila siphume enhlanganweni. Mhlawumbe bambalwa abazothi mina bengekho enhlanganweni kodwa abaningi siphuma ezinhlanganweni ngokuhlukana. Makhomredi uzayithela lana ngizomanela ngoba ngizohambisa yena. Umkhonto wesizwe phansi suqale ngo-2020 not 2023 December 16 suqale ngo-2020 singaphakathi ANC sigovos singaphakathi. Ukhulumela-ke namhlanje wathi kuney'nsizwa zedoda. Kuney'nsizwa zahlangana la. Zazu-20 ley'nsizwa. Za-overseer i-ANC lesiphuma kuyona iningi lethu. Zabuka ama-problem angaphakathi kwi-ANC. Zabuka ama-infiltration angaphakathi kwi-ANC. Zabona ukuthi ngeke sisakwazi ukuwa-rida off le mdlwembe engaphakathi kwa-ANC. Ngeke sisakwazi ukuyi-rida off because imdlwembe eka-ANC akuzona iy'ngane. Abantu abathembekile abadala. Mangibuka nje la endlini akekho elingana nabo. Okuyibona abantu esabafayithela ukuthi abazokhulula lesizwe sabantu abamnyama. Zithekele iy'nsizwa mengabe ziyibuka zathi the best way yokurida off yonke le mdlwembe ukuthi siphume ibhodo lethu. Ekhaya iy'ngane zakho uma ingasadli kahle umndeni usubona ukuthi mangabe kuphakwa la ekhaya eyami ingane ipleti lakhona liba lincane kodwa mina engiphakayo engithenga ukudla la ekhaya kodwa ipleti lengane yami bese liba lincane uyabona ukuthi konakele. Ake ngivele ngiphume ibhodwe lami. Ngikushiswa yini-ke lokho emakhomredi ukuthi ngikulinganisele ngengane yakho ephakelwa kancane kodwa kuwona othenga i-cross. U-ANC thina bese uthatha siwubeke la ukhona phezulu. Kodwa ubuthi musulaphana phezulu u-ANC wena okade ukhampenela la phansi basikhahlela isikebhisi noma basithathe basibeke phezu. Ngeke usakwazi ukugibela ufike kubona. Basidonsile isikebhisi. Isikebhisi ngokuwena. Sazibuza ukuthi soba itebhisi ukuze kube yinini la kule nhlangano. Uma befuna ukugibela bagibela ngathi bese bedonsa isikebhisi. Asikwazi ukuphila ngempilo. Uma sekasidonsile isikebhisi abasayisa i-delivery kubantu esabazabalazela. Meaning ukuthi uma bengayisi i-delivery kubantu nawe ngeke uthole lutho obathathe wababeka lapha phezulu. That was the reason eyenza ukuthi sithi sesicabanga ukuphuma ibhodwe lethu. Makhomredi ukuthi lokho ngifuna nikwazi ngoba abanye benu bazibuza ukuthi le zinto esebekhuluma ngazo la
wayebengakhulumanga ngazo ngenkathi bekwa ANC. Bazibuza amanye-ke ama-reasons noma izathu ezisikhiphe kwa-ANC. Ka-ANC sikhishwe ukudonswa kwesitebhiso sibekwe phezu kwendlu, ama-gatekeeping. Awusakwazi ukubeka uvo lwakho, bazokutshela ukuthi hhayi ngoba i-membership awunayo ukwazi ukungena la. Umuntu ufuna i-membership awuyitholi. Mangikhumbula kahle i-membership ungayigcina ngingakayi e-exile. It was 1988. Ngigcina ukuphatha i-membership ye-UDF. ANC bengiphatha isiliphu. Ikhadi angikaze ngiliphathe la ka-ANC sengibuye e-exile. More than 30 years ngiphethe isiliphu. Lingekho ikhadi. Akukho futhi la kuthiwa muya lana uzovuka ulithole la. Awuwazi ngisho umshini wakhona ukuthi wenza amakhadi umi kanjani. Yini benzela ukuthi la behlangene khona ungakwazi wena ungena. Umntshontsho wenhlangano ke lokho. Isuke isintshontshiwe-ke masinjalo. Sekuneyigebengu ey'ntshontshe inhlangano. Lento esithi kwa-MK sifuna ukuyigwema yomntshontsho wenhlangano. Ley'nsizwa-ke eziwu-20 zahamba zakubaba uNcamalala. Ningizwe kahle ngithela ngizonihambisa ngenhlangano ukuze nikwazi ukuxoxela abanye ngoba lento iwumlando. Zathi mayifika kubaba uNcamalala zamchazela into eyadala ukuthi lenziwa zikubaba uNcamalala ingoba sasimbathe ingubo eyodwa nobaba uNcamalala. Kanjani na? Besithi nathi sishawa ngala naye bambopha ngala. Bamgijimisa enkantolo. Meaning ukuthi ukugula kwethu naye kuyafana. Nathi ngala sikhala ngama-gatekeeping. Sikhala ngokuthi abantu abasayithola intuthuko. Ngala naye bamjaha ngamaphoyisa. Siney'khalo sonke la. Sathi hayi ake sihlangane naye. Why sahlangana noNcamalala? Sawayeka wonke ama-leaders. Into eyadala ukuthi sihlangane nobaba uNcamalala ukwakha le-MK Party yingoba sasiphethe i-vision eyodwa. Ngizokusho lokhu ma-comrade. Ngiyabona ngesikhathi ubaba uNcamalala ewupresident wase-South Africa usebenzile. Ningezwa abantu bethu ubaba uNcamalala bawesta u-10 years. Thina siwubona uweste kamanje u-10 years. Uweste uRamaphosa. Ubaba uNcamalala nobona umnyanda umoya. Ufike nobaba uNcamalala. Imega City ifike nobaba uNcamalala. Sonkelasathenga ndawo mamoya. Imkhase woforum ifike nobaba uNcamalala. Ekathaba umbheki owothi room. Khona lapha kali. Imkhase ifike noNcamalala, iChrist City le ifike nobaba uNcamalala. Imkhase ka-Q naka-G ifike nobaba uNcamalala. Le nama-Times ngoba wayibuka isimo sokuthi ingane ayikwazi ukulala endlini enoyise nonina ekamerweni elilodwa. Wayibuka le mxhasa yakhe uThabo wathi no, izofundisa iy'ngane zethu ukukhohlakala. Angiyishintshe mina ibe uforum
khona izingane ezokwazi ukuba nekamero lazo lokulala. Bese ngiyawushintsha futhi uBesters ngifaka ama-tiles ngoba uBesters wakha isifo sofuba. Sasingeke singayi koxoxa no-president othande abantu base South Africa. Bakomrade, i-HIV and AIDS baqedile abantu eSouth Africa. Umuntu ofike nekhaya lokuyithoba ukuthi ngababulali kube uPresident uJacob Zuma. uManto Shabalala Msimang ehlangene noThabo Mbeki babedinaya ukuthenga amaphilisi azokwenza ukuthi abantu base South Africa bangashoni. Bese ngwaba every weekend kuneyinkedama before uthathe uPresident uJZ eyinginabazali kunamhlanje abashona bonke izingane zaphina sezikhulisana zodwa. Lesikhathi sikaThabo Mbeki labamthanda kakhulu ethi akudliwa uBeetroot. Yoma comrade, mina ngikaze ngizothuka uBeetroot lapha abantu. Kodwa uPresident wonke wethi akudliwa uBeetroot. Udlela isifo. Kodwa uminister wakhona kwathi mekusekumele udle uBeetroot wahluleka washona. Ngizoyisho le macomrade ukuthi asikwazi ungamnqoma uPresident othathe eSouth Africa wayibeka ku-top 5 in the world. Wayenza iSouth Africa yaba ne-veto power. Niyazi ini veto power? I-veto power into efana nedoda. I-veto power ithi sifomele inhlangano siba ngaka. Uma sifoma le nhlangano ithina ama-founder ayo, wena ngisho ungavota uthi uyangikhipha angikwazi ukuphuma ngoba iyami inhlangano. I-veto power leyo uthathe iSouth Africa wayifaka kwi-BRICS. iSouth Africa ekwi-veto power kwi-BRICS ifake umsholozi. Awukwazi ukuyikhipha lapha kwi-BRICS ngisho ngavota wonke amazwe omhlaba athi afuna iphume iSouth Africa kwi-BRICS ngeke iphume ngoba iyi-founder ye-BRICS. Umuntu oyi-founder kulula ukumkhipha kalo entweni efounder oyena. So ngeke uhlukanise iSouth Africa ne-BRICS noma ngabe usuyathanda. Asikwazi kungamnqoma uPresident okwazi ukuthi i-United Nations isikhiphe inyumbazana kodwa wasitholela ikhaya elibizwa ngokuthi BRICS. Enye izathu yadala siye kumsholozi ukuyothi njengamanje sasihlulekile indlenkulu yalekhaya iyanetha. Mina-ke amacomrade ngihlale kakhulu emakhaya. Emakhaya sifike sibe nekhishi. Ikhishi lasishisela khona impepho. Ekhishini linomsamo. Ikhishi. Uma ngabe-ke ikhishi selinetha seke siphumele endlini encane ebizwa ngokuthiwa yilapha. Bese sibhikiza ikhishi siyiselaweni bese siliqala phansi ikhishi siyalakha kabusha. Kodwa sisuke sisibhikizile yaphela indaba yayo. Bese sithatha konke okwethu obekusekhishini sikufake elawini.
silungisele ukuthi ngamzukwane sesiliqedile ikhishi siyophinda ukuthi umsamo siubuyisele ekhishini sesibhidlizele ukuthi ikhishi ngizoni kahle uma siyake lapha nakuba kunqamalala sesayibheka ke lamalanga ngoba siyasho ukuthi indle enkulu iyanetha le ndlu ubani u-ANC iyanetha le kodwa le ndlu inetha nje inamalawa awu-4 amalawa ka-ANC awu-4 umkhonto wesizwe SACP uSANCO uKhosathu bese kuba u-ANC oyindle enkulu enethayo uma sixoxa ke le ndaba hayi aqala ngayizwa kahle oba unqamalala ngoba ilanguage nje akaze ayizwa kahle eyokuthi sesifuna ukuphuma ekhaya hayi wasiqosha sawuhlala phansi sabuya sathi hayi baba sesingafela legcekeni kodwa manje saphuma ka-ANC ngeke ingane zibe nayo ikusasa lapha asisenzeni thina sathi kumbhekisi ukuthi ingaki iyouth engasebenzi kule ANC ephethe njengamanje ukhona yena owodwa umxhasi oke wabonakala ngaphansi kaRamaphosa lemlazi khona owodwa-ke nje singawukhomba sithi wakho uRamaphosa ikhansela eliseva ngaphansi kaRamaphosa mina ngisabonile imikhaso eyagcina yakhiwa amakhansela ayeseva ngaphansi kaMsholozi